Ngomongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu akusamhambelanga kahle sekuyophela unyaka emva kwenkulumo ayenze ngomhlaka 23 kuyo le nyanga la kubukeke khona noma kuzwakale khona engathi unokucwasa ngokobuhlanga kwangafika kahle kwezinye izinhlanga mayethi uMalema kumele mayezokhankasa eKZN aqale kuyena uyena ophethe amaZulu eKZN mayefuna ukukhankasa kawukhankasela le ngakube Limpopo kwangafika kahle lokho eyinhlangene eziningi okugcine esiphethweni sokuthi iJack Motors Potchefstroom iqashule ubudlelwana bebenabo phakathi kwakhe noNgizwe kuthiwe nemoto uzophucwa Usiphupule zasazi lesizulu yabona ukwazi ngise kuphela ulimi lokubo kwalwazi azilutho nje futhi ngiyakuzwa ukuthi uyopaqa ukuthi uzala kwaZulu phethe mina la kwaZulu I am the border gate uyola ishawona amashanga nangakini wafaka lapha emabhitha nginankinga kana lokho kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi uyangizwa uzokhathaza lapha uba ngafungibone mina ngakini Limpopo uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho